Yewe ngane zakwethu, impela sibona lapha izindaba ke zingena njengamanje kugwaza ke ummeli phana ke eMount Clare eThekwini ke osukwini lanamhlanje ekuseni. Njengoba ke lo mmeli ke ebephumile ehambe ke nabangani bakhe, impela ke beyozijabulisa ke be-celebrate ke i-birthday ke yomunye ke womngani wakhe. Bafowethu, ngaphandle baseligibele lolu daba, ngicela uba ngiqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV. Sithi nje uma usuqala ungene kuyona i-channel, ake wenze kulungile, uciphize usubscribe nawo notification bell, khona uzothola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu, impela sibona lapha izindaba ke zingena njengamanje okusolala ukuthi ke iphoyisa ke lokwa-Metro likwaze labulala unkosikazi walo ke ebewummeli, emva uba unkosikazi wakhe ebehambile phela ke waya ebanganini bakhe, lapho ke bebungaza ke ibirthday ke yomnye ke wabangani. Kanti ke wengane zawethu, impela kuyavela ukuthi lona ke leli phoyisa libe selithatha ke unkosikazi walo ke limhambisa kuyona ke le party, yize lona le phoyisa kusolakala ukuthi ke belingathandi ukuthi unkosikazi wakhe impela ke ahambe ke ayojabulisa ke nabo abangani. Kusola ke sona ke isikhwele. Bafowethu, impela ke yena ke lo wesifazane ke ubencebelekile phana ke kuyona ke iphathi, bejabule ngeyona ke indlela, nokuthi uma ngaba ke kuphela ke isikhathi ke sephathi, waphinde ke ewaqhamuka ke umyeni wakhe, wafike wamthatha. Nakulapho ke impela ke ingxabano yabo ke ifike yaqubuka khona, nokuthi uma ngaba ke befika phana ke emagcekeni ke womuzi wabo, iphoyisa lasi-ke eseligwaza yena ke lo wesifazane ke amanxeba awu-7 ke, wabese-ke esephangalala kanjalo yena ke lo wesifazane ke owummeli. Kanti ke wengane zawuthi, impela kuphinde kwavela ukuthi lona ke iphoyisa liphinde ke lazama ukuzibulala, ngoba liziphose phana ke kuyona ke i-swimming pool ke esegcekeni ke lizama ukuziminzisa, nokuthi ke wengane zawuthi, impela makufika ke amaphoyisa azama ukuthi ke amhlenge ke yena ke lo wesilisa. Hayi ke wengane zawuthi, impela ke zinjalo ke izindaba besiniphathele zona lapho kona ke kusolwa ke iphoyisa laka-Metro ngogwaza libulala ke unkosikazi walo, ngoba ke ebehambile ke waya kwi-party celebration yabangani ke bakhe. Bafowethu, thina ke Simbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda, idibane kuyona ividiyo elandelayo. Sh.